ngidlulisa lesi simemezelo bese ngihlala phansi bathandekayo. Dicelile kumama ukudlulisa lesi simemezelo nje kafishane kunenkonzo that I am hosting ngomhla ka-30 October khona lapha ya eThekwini. Ivenue kuzoba iDWC le kaBaba uMasinga. Kodwa ngisazoyi-update ne-poster yami because le biphumile ibingakabi nevenue uqobo le esizolisebenzisa. So it's a girls' night healing session. Amen. So I'm inviting all girls abayima victims of rape. I said get a post or any kind of pain. As umama besho abanye rejection kuhlukene bathandekayo. Wena owaziyo ukuthi ayiphi pain odlula kuyo. Alibonke amalenkosi. So akungenwa ngamali kumahala siyohlala lapha ubusuku bonke. Inkosi sisiza, inkosi sinceda. Amen. Litezing lenkosi, he heals the broken-hearted and binds up their wounds. Alibonke amalenkosi. So inkosi izobisinceda ubusuku bonke. Ngiyacela bazali nibadedela abantwana. Abanye akwaziwa emakubo. Bazobe beqala ukuyovuleleka noma ukuyogonyuluka ngalolu yasuku. So ngomhla ka-30 ngiyacela ningipha ama-girls sizobonisana, sizopholisana, babone ukuthi kuyenzeka, babone ukuthi kuyahambeka, babone ukuthi uThixo akamlahli umuntu. Alibonke igama lenkosi. So uzobe khona uPastor Mashaba ephakathi kwethu uMama Mashaba wasePortshepstone. Uzobe khona uSisimpumi Mtweni locula kwe-SOP abangamazi naye bazalwane we-victim of rape. So naye uzobe yositshela ngestory sakhe njengoba sesimbona kumabona kude nje ukuthi udlule kanjani, inkosi imsize kuphi. Ukhona no prophet uKhanyo Ndlela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kodwa ngiyacela ukuthi niregister bathandekayo because le venue accommodator only 500 people. So far dinama registrations are 400. Aw 400 bathandekayo. So sekushota lengcinyana nje encane. So ngiyacela niregister. Enambeni yami it's 075 ka WhatsApp 075 306 3224 075 306 3224. Ngiyacela nje uvele ubhale igama lakho nesibongo sakho nokuthi uzobusukaphi kuzobe sengiyakuregister. Sekusele nje only 100 bese iyagcwala ivenue. Girls only sithando sami kwamanje. Omama nabo bavumelekile baningi ababhalisile even abefundisi 075 nize bomama befundisi na babhalisile nani nithwele kanzima 075 306 3224. Omama befundisi, omama umuntu nje wesifazane wamukelekile bathandekayo. MC Dabulela.